It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi suke sengithi bamba sengiyavala ekseni, bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqale usuku lwakho, bamba sengiyavala ekseni. Uma inkosi ifuna ukukuphakamisa, uma inkosi ifuna ukukuyisa kwenye ilevel, iyokwenza ukuthi kube nezinto ezithile ezikulahlekelayo, kube nabantu futhi abathile abayokuhlubuka. Njalo inkosi ikujwayele ukuthi uma izophakamisa umuntu othile, uma izoyisa umuntu endaweni engcono, amenze ahlukane nabantu abathile, iphinde futhi menze ihlukane nezinto ezithile. Kunabanye abantu abayosuka empilweni yakho ngoba inkosi ibona ukuthi they will not qualify to be around your life. Uma inkosi sikubeka endaweni ethile, kunamanye ama levels uNkulunkulu adinga ukusiphakamisela kuona. It can be spiritual. Engadingeki ukuthi kube khona abantu abathile abazoba around impilo yethu, ngoba into abayenzayo empilweni yethu is to pull us back, ukusibuyisela emumva, and they will not understand lezi zinto uNkulunkulu akazenzayo empilweni yethu. Ngakho inkosi iyokwenza ukuthi basuke eduze nathi ukuze sikwazi ukufinyelela kule level uNkulunkulu asifuna sikuyona. Uma uNkulunkulu esefuna ukwenza ukuthi uthandaze, ugxile, ujule emthandazweni, uyokwenza uhlukane nabantu abangawukhonzile umthandazo, ngoba uyabona ukuthi mawungaqhubeka ube in association nabantu abathile, impilo yakho yakomoya ngeke iziflourish, ngeke iziye phambili, uzolokhu stagnant, uzulazula endaweni eyodwa, bese inkosi yenza indlela yokuthi bexebule empilweni yakho. Ngakho uma uNkulunkulu ebasusa abantu abathile ngendlela kabasusa ngayo, ungalenzi iphutha lokuzama ukuvuselela ama relationship inkosi ekhiphile kuona, ngoba uNkulunkulu ubonile ukuthi laba they are not going to qualify ukuba around impilo yakho, and they will not understand izinto uNkulunkulu akazozenza njengamanje empilweni yakho. Bebe right kusaqala uhamba kodwa bekho right kule level uNkulunkulu afuna ukuyisa kuyona. It's either bayoba nomona ngezinto uNkulunkulu akayozenza kuwe, bese bezama izinto ukudicelela phansi igama lakho nereputation yakho ngenxa yezinto uNkulunkulu akazobezenza empilweni yakho, bese uNkulunkulu decide ukubasusa kuse-early ukuze bengabi nawo kulolu hambo uNkulunkulu afuna ukulithatha nawe. Ngakho makukhona abantu akadunabo empilweni yakho, ubabona sebehlehla, sebekujikela, sebebuyela emumva, uNkulunkulu wenza ukuthi besuke empilweni yakho ngoba kunento enamandla amazulu afuna ukuyenza ngawe. Ngakho kungalenzi iphutha lokubuyela emumva uye kwizolo lakho uyovusa izinto uNkulunkulu ebese yisusile kwizolo lakho, uzama ukuhamba nazo kwikusasa lakho, ngoba ezinye bezi right kwizolo lakho azikulungele ukuthi zibe khona empilweni yakho kwikusasa lakho, ngoba izinto uNkulunkulu akazozenza manje ayisabalungela abantu abathile. Sifuna abantu abazoba nomqondo othile nokucabanga ngendlela ethile ukuze kukwazi ukufezeka icebo likaNkulunkulu kule season uNkulunkulu akakuphushela kuyona, ngoba le season entsha uNkulunkulu akakuphakamisela kuyona idinga abantu abazoba nerevelation ngezinto uNkulunkulu akazenza empilweni yakho. Awudinga abantu ozothi mawukhuluma ngezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza bekwenza udoubt, bekwenza usabe, bekwenza ungabaze namandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Abantu abanjalo uNkulunkulu uyabahlehlisa, abasuse empilweni yakho, ngoba kukhulu afuna ukukwenza ngawe kule season, kukhulu afuna ukukubonisa izwe ngawe kule season ozongena kuyona yempilo yakho. Ngakho mabehlehla akungakwenzi wena uhlehle, makwenzi uye kuNkulunkulu kakhulu ukuze ukwazi ukubona amandla kaNkulunkulu in this season. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.